Nginenkinga la, umuntu engithandana naye njalo mangabe senza inkonzo yekamero siqala kahle njengazonke izithandani. Kodwa nje mangabe sefike emajikeni okugcina uvela nakhiphe isibhamu sakhe asithi pha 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 ebusweni. Amaspemuzi wakhe wonke awaphaxaze ebusweni bami. Zonke iy'nsuku ngaso sonke isikhathi iyaqala kanje lento. Ngihlangana nomuntu wesilisa, uSpykos igama lakhe. Eyi bakwethu sibe semathandweni-ke, amathandweni ashisayo. Uyabona uSpykos ilo muntu wesilisa lo ongajwayelekile. Uyabona umuntu oyinikeza isikhathi sakhe ngothando and ukuthi nifundane nazane. Uyakutshela ukuthi mama asijahe ndawo, ngiyakuthanda, uyangithanda, nami ngikhona la ngifuna ukuthi nje sithi ukwazana. Uromantic nangumuntu. Uyabona nje umuntu wesilisa oromantic, uthando livelane lishise lithi bhe, uyabona libe ku-cloud9, kuthandanwe, kube mnandi, kube njeya. Ilona thando bekade sinalo noSpykos. Akasabi-ke ephaketheni, akusiyona nje indoda mhlawumbe estinji or indoda ekhuluma kabili or ebalabalayo when it comes to ukuthi spende imali kuwena. Ayigcini ngokuspenda kuphela, iyakunikeza ikuphe leyo mali. Yo bakwethu bengisemathandweni, understand, bengathi inhliziyo yami nenhliziyo yaSpykos zidalelweni. Bengibona ukuthi lolu ubambo lwami uyena amaqondana wami and bekhuluma into ezimnandi, izinto ezisweet ukuthi mina nawe ngifuna sibe nefuture, ngifuna sibe nomndeni, ngifuna shade mina nawe. Ngimkholela uSpykos, you understand? Inkinga nedi so iqale ngalesikhathi lesi uthola ukuthi mina noSpykos sesiya enkonzweni yasekamereni. Siwathathile kamajika wangitshela ukuthi akujahe ndawo. Inkonzo yekamera zesayiqala after 3 months. Sekusho yena uSpykos ethi hayike mama sekuredi. Mina anginayo lento ya 90 days rule. Kodwa uSpykos wangenzela u-90 days rule. Athi mama ngifuna ube show nami. Ngifuna ube show uzungitshela after 3 months ukuthi hayike uwena lengimdingayo. Mase-ke nje siyenza yonke into. Hayibo, sithe bangabe senza inkonzo noSpykos ngo-day 1. We understand ukuthi lo muntu kudala ngasambawela, yabo kudala ngimbawela ngithi sabaweli. Ngize ngixoxela abangani bami uthi nansi indoda ingidileyisa. Ingenzani indoda ingidileyisa ingitshela ngo-3 months. Thina asiyazi into ya 3 months. Mina ngangiqala nje indaba ya 3 months. Ngiqala ngoSpykos. Into engiyifunde emabhukwini lonto leyo, into engizwe emamuvini or abantu baphesheya abelungu. Akusiyona mina into engiyaziyo namajida asekhaya la ukuthi uzolinda o 3 months azokuhleka ukuthi hey wena ucamsi kuyadlala uyi-VJ yini wena uzolinda o 3 months. Lapha thina siyayisheshela. Hake bakwethu ulifike kusuka ekudala ngalilinda noSpykos ngicela ukunitshela ukuthi hayi Spanyong. Hayibo uSpykos nje bekashaya ngqo esikhonkosini, eya ngqo emgomweni. Angidideke uSpykos mangabe eseya emajikeni okugcina. We understand? Uyambona umuntu wesilisa mangabe eseya emajikeni okugcina. Angiconfuse kuSpykos avelane asithathe isibhamu sakhe asibhekise ebusweni bami pha. Ungiphaxaza ngamaspemuzi wakhe uSpykos. Hayibo into ethiwani le. Imina-ke ngizama ukuvala iy'mpempe zami zamakhala ukuthi phela lento le ingangeni phakathi. Kodwa futhi ngiyivala nge-engela because angifuni ukuthi aze hlapha ofendeke. Yabona umlomo wami sekuwuvale nguqedile. Cela ukunitshela-ke lapho uSpykos athi uvitamin C uzobona wena uzoglow ebusweni uzoglow. Hhayi-ke mina ngangitshela ukuthi iyaqala iyagcina lonto leyo. Umfana uyakhumbula ukuthi ngo-day 1 besigqoke ijazi lomkhwenyana. Wavela newalihlubula mangabe sisemajini okugcina mangabe sekhipha isibhamu sakhe seyongidubula ebusweni. Wavela walikhumula walihlubula walilahla lapha waliphosa endlini wangiqonda ngqo ebusweni. Hhayi-ke bese kuyinto yakhona-ke ngicela ukunitshela ukuthi hayi mani sengiyakhathala mina ilo vitamin C phela angisajabuli. Uyabona le ndoda mangabe iqeda ukungigcoba ngo-vitamin C. Indoda yakhona uSpykos uyakhokha mani. Uyaphuma u-5,000 uphuma u-10,000 uhlale phezu kwetafula. Uhlale nje phezu kwetafula. So as much as bengajabulanga ngalokudutshulwa ebusweni, kodwa for the fact that ukuthi
uSpycross uyindoda enamabhizinisi, yabo indoda eyimisele empilweni, futhi uyambona ukuthi lo uyavuka ekseni ahambe ayosebenza. You understand? Uyabona indoda evuka ekseni ihambe iyosebenza, isebenze kubhizinisi layo, ayikho indoda echaza njengaleyo ohlezi uyibona usefonini ibhizi ikhuluma ngomsebenzi. So uSpycross uyavuka ekseni, so like bengijabulela ukuthi imali yakhe enzima uyakwazi ukuthi aspende nami, futhi I was the only woman empilweni yakhe. Ngokubona kwami bengikholelwa yilokho. Shukuthi mina ngiyimama elisebenzayo, understand, phela imama alibe independent. Now uyambona umuntu omuhle njengami ukuthi akusiyi umuntu ongasebenzi lona. Nguthisha ke ngiyafundisa kwesinye seyikole. Ake kube nenye i-misunderstanding esikoleni, ingane ziyalwa zibanga isoka. Ingane cabanga ingane efunda ugrade 8 zibanga isoka, ziyashayana, ziyangqimizana. Isoka leli zilibangayo le ndaba inkulu kakhulu le ndaba le isuke eprimary. Le soka leli le ingane lezi beyijola nalo zisase primary. Cabanga le ndoda le isinesithembi sase primary. Iyafika manje ugrade 8 la e-high school, mina ngifundisa e-high school, ngifundisa ugrade 8. Iyafika e-high school ifundisa ugrade 8 isaqhubeka nesithembu sayo, and isithembu sesiyalwa ke manje, seziyalwa ingane zaka grade 8 zilwela lelisoka. Nkosi yami uSiphamandla igama lalelisoka. Ngithi ngiyakhuza, ngithi ngiyahlukanisa izingane. Hayibo lezi izingane kwangathi namadimoni, kwangathi zingenwe yipoliyani, zayiginqana phansi ukuthi hayibona izingane izobulalana phambi kwami. Ngithi ayibambeki nazi ingane. Ngaze ngathatha ipayipi ngithi ngifuna ukulamula ngalo, because bengasekho into engizoyenza. Bengathi lezi ngane leziyana zipossessed, bengathi namadimoni. Ngathatha ipayipi ngathi ngisaliphakamisa, ngifuna ukuvungqula le ingane lezi. Iyajike yodwa, yajikela epayipini, yakwebheka la ebusweni, yalimala ebusweni. So ke nje kwaba indaba enkulu, ngihanjisa ama-hearing, umsebenzi wangilahlekela, kwathiwa mina ngishaya ingane. Kanti ingane bengingakayishayi, bengisaliphakamisile ipayipi ngithi ngizama ukulamula. Ingane iyajikela epayipini ngingakayishayi, kodwa nje umsebenzi wangilahlekela kanjalo. Nje ngalahlekelwa umsebenzi nje just like that. Sengiyimama ke manje elingasebenzi. Afike kuSpycross umuntu wami, umfica ngiyakhala ilesimo lesengibhekene naso. Athi lalela mama, yazi mina vele kudala ngifuna ukukutshela ukuthi yeka lo msebenzi because uhola amakinati. Mina ngeke ngize ngibe nemama elihambe liyosebenza amakinati. Ake ngicela ukunitshela kuSpycross ke angigaxe iring. Athi buhola malini khona lapha yana. Mina lo mali engizoyidablisha njalo ngosuku lokuhola izongena ku-account yakho. Asho ngempela uSpycross ayisethe stop order ukuthi vele imali ingenele ngosuku lesalary. Hayi bakwethu kuze inyanga yokuqala sengiyekile emsebenzini, ayithuhlu imali yaSpycross idabule imali yesalary ingene. Hake siyaqhubeka nothando lwethu noSpycross. Angigaxe iringi kanjalo bafethu, angi-engage uSpycross. Athi ufuna ukuyobona umndeni wami, ufuna ukukhokha amalobolo. Hayi ngempela afika akhokha amalobolo ekhaya, bathi bacela inkomo ezu11. Athi niyadlala nini inkomo ezu11 for unkosikazi wami uMimi lo engimthanda kanje, ngimkhokhela inkomo ezu11. Cela ukukutshela ukuthi uSpycross wafike nje walontunjana wasigaxa ngemithi ekhaya, wafike walobola ngemiliyoni ekhaya. Mina ngikhuluma ngoSpycross elobola mina imitha. Bakwethu ngiyazi ukuthi nginevalue, kanti ivalue yami inkulu kangaka ukuthi iyimitha. Mina benga understand ukuthi khona indoda engalobola mina ngemitha 1 million rands. Ngicela ukunitshela ukuthi akudlulanga insuku engakanani umndeni wami kade ngilotsholiwe, kusajatshuliwe, ngisayindaba ekhulunywayo emphakathini. Understand, nginto ekhulunywayo. Mina sengithuthile ke, ngimuvile, sengihlala noSpycross, sesibhalile nasenkantolo. Uthe nje angi-arrange, angiplane umshado engufunayo, angiplane umshado wonyaka inyaka akanqeni yena ukukhokhela ama-wedding planners. Hake kusajatshuliwe ekhaya nasemphakathini, yabona siyahlonishwa ekhaya. Understand, bayahlonipha ukuthi imuphi lo mama. Basi mama awusitshela ukuthi imuphi lo mthandazo lo uthandazayo, nathi siwuthandaze. Izingane zethu ithola amadoda a-rich, amadoda anemali, amadoda ayithandayo kwangempela. Hayi ke bafethu, emini kaBha ekhaya behleli. Ingane yasekhaya uMagcino akekho omncane kakhulu, no 19 years. Acoca amazambane,
athose ama-fried chips. Ayakuthosa ama-fried chips, ayiphakele kahle, ahamba ayohlala edaningi, ayiqhofozele amazambane akhe. Pho amnandi namazambane asekhaya, uyayiqhofozela umntakama, uyayi-enjoyela umntakama. Kanti ushiye ekhishini isitofu engasicimanga, namafutha engawasusanga estofini. Ngicela ukunitshela ukuthi umntakamana uyayidlela kanti sekuvutha umlilo ekhishini. Akezwa ngisho nephunga. Kuvutha umlilo yena uphaphame umlilo sekwamalangakabi. Wabona ukuthi the only thing ekumele ngiyenze la ukuze ngisinde, kumele ngiphume ngomnyango, ngiphume ngibaleke ngimemeza abantu ukuthi bazongisiza. Ayikwathi abantu bayazama Nkosi yami ngamabhakejana because umpompi bekusha ngala kade kunompompi ngakhona. Hayi-ke ngicela ukunitshela kwasekulate umuzi wasekhaya washa wangqongqa. Iy'cishamlilo-ke niyazazi zifika after 48 hours. Okokuqala labantu hayi angakhulumi kambi kodwa nje washa wangqongqa umuzi wasekhaya. Kwaqala kwakhulunywa ukuthi awuvele unemiliyoni uzowuvusa lo muzi uzowuvusa. Hayi inhliziyo yami yayibuhlungu because umuzi wakhe awakhelwa indoda yakhe. Okay, ubaba usadlula-ke emhlabeni kodwa uma une stepfather yabo lewo bhuti abakhulile kodwa bayibhekile ababhona iy'cathule yabo bahamba beshaya ikhwela bedla ikepisi yabo leli kepisi leli kudala elayigqokwa kovela lapha emjongeni balidle balibhekise eceleni. Angazi niyalibona leli kepisi engilishoyo eliyisigqoko elisaskoshi lama-grootman lawa kudala. Ake ngicela ukunitshela kumana-ke uphatheke kabuhlungu ukuthi umuzi wakhe ushile, umuzi awakhelwa indoda yakhe. Uyazi ukuthi mangabe kade unendoda eyakukhokhela amalobolo ngisho noma ingadlula emhlabeni eyakukhokhela amalobolo yakuthengela umuzi, uthole enye indoda kodwa nje le ndoda le yakuthengela umuzi iyohlezi isenhlizweni, iyona ndoda ekuyiyona ndoda yakho. La manje nje usukuwenza nje, usuke nje uyiphilela uzama ukuthi impilo iqhubekele phambili kodwa nje indoda igama layo elisuke lilotshiwe enhlizweni yakho ile ndoda le ekuthengela umuzi. Lawo masihlalisane basemagcineni nje, hayi bandle masihlalisane lapho. Ake uma sihlalisane-ke kanti uma sihlalisane kama kwathi mengena leli lobolo uma wazi ukuthi lisebhenki ilobolo kanti indoda iloku iwundula le mali and ithathe iSIM card yamama ngabe iyowundula imali, ithathe iSIM card yama ibhekise phansi. Uma yena ayitshela ukuthi ayakuna network iwisa iswish kagesi ngaphandle. Uma ayitshela akuna network ngoba sikwi-load shedding kanti indoda isuke isadryisi iyowundula imali ifuna ukuthi mengena imessage uma angayizwi imali imessage masiyabuya iyadelete imessage yokuthi ikhishwe imali uma anganakile. Understand uma ileza kudala phela ibalance zisayibheka ebhenki ngaphakathi akawazi ama-app. Understand akekho that much advanced. So uthola ukuthi umama ngabeke umuzi usushileke manje efuna ukuthi mhlawumbe siqale sithole iqhogolozana esizokhosela kulona while akha umuzi again. Afica ukuthi uma imali ayikho ebhenki, imali nje ayikho and avelane anyamalale endaweni uma sihlalisane kama athi mina ngisohlala ekhaya because ngizohlala kuphi yabona ngisanalo ikhaya ngiyoncika nabashana in understand. Umndeni wami uhambeke manje usubuyela ekhaya uma la azalwa khona nezingane zasekhaya bayoncika khona okwesikhashana up until kutholakala isolution. Ngicela ukunitshela ukuthi for mina bekwamabhadi after ibhadi. Indoda ayimile bafethu iyangidubula la ebusweni. Indoda ayimile iyangidubula ebusweni. Ngiqaleke manje ngingajabuli ke emshadweni wami. Ngingajabuli emshadweni wami, umuntu wami usenokungidelela, usenokungibukela phansi, usenokuhamba enza izinto zakhe yabona ahambe utholakala ukuthi upostile namantombazane, mhlawumbe amantombazane amaningi akagqokile kunama-video wakhe uyatrend, understand, esenza izinto zokungidelela kakhulu. Ngiyawathola bafethu labo 5,000 bakhe, abo 10,000 bakhe neholo ngiyalithola mantende. Kodwa le mali le angikwazi ukuyenza lutho, iphelela obala, iphelela ezandleni. Ngisho noma kuthiwa ngifuna ukuyosiza ekhaya kwakhe umuzi akwenzeki. Le mali velana iphelela obala ifana nemali engekho. Angi-understand ukuthi ngathi ayina value le mali la ngipha yona. Ngiqaleke manje ngibe frustrated emoyeni wami ngilimala ukuthi nansi indoda ingiphathisa okwesikoropho, imfaduko nje yokuklina. Kodwa le ndoda
as much as ngiphathiswa kwemfaduko isikoropo, bengitshela ukuthi hayi, it doesn't matter as long as ngithola imali, ngenza imali, akunendaba ngiphi imali, ngiyayithola imali, ngizokwazi ukusiza ekhaya. Kodwa manje lokho akusenzeki konke. Ngiqale manje kube ngathi ngicindezelekile emoyeni wami, ngizwe ubuhlungu, ngizwe ingcindenzi, yabo, because bese ngenandaba naye, ngithi akenzelwa akakwenzayo, as long as ezobuya azongidubula ngesibhamu angiphi imali, it doesn't matter. Manje senginengcindezi ukuthi le mali engiyibekezelelayo, ngibekezelela ukudelelwa, ngibekezelela ukuhlekwa, kuthiwa nangu lo alotshelwa ngemiliyoni, nansi indoda yakhe itrenda namantombazana anqunu. Kodwa kona lamantombazana anqunu ubengakaze avele elala nawo, bekami-entertainer nje ehleli lapho. Noma kuthiwa kwenze njani, ufika ahamba ayogalavanta, mase nje kufika ihora lokuthi usefuna inkonzo, ubuya uzodubula mina lapha endlini. Uthi yena akakwazi ukuchitha, akalani nalabantu, uyaphika. Shuku njengoba sengicindezelekile emoyeni, ngiyayibona nasemzimbeni ukuthi hayi cha, sengiyaxeka impela, sengiyaxeka ibhlukwe selinokulengalenga, we understand. Kodwa ngiyibambile, ziqinile, ngiyibambe zaqina ukuthi ngifuna ukuba strong, I wanna be strong for my family. Ngicela ukunitshela ukuthi le ndoda yahamba yogalavanta, ucingo luvaliwe, mhlawumbe yahamba for 3 days. Ngiyayifonela, ucingo luhamba livaliwe, ngiyeza ukatalala ingiphethe la, i-stress singiphethe. Ngivelane ngigoduke nami ngiye emakhaya ngiyovakashela omama. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda ayingitrackanga ngemoto mangabe ibuya, yangitracka, yangilanda ekhaya, yangibhukhela kwi-guest house eseduzane, yafike yazongithi pha, yangidubula ebusweni, yaqeda lapha indoda iyahamba. Ngicela ukukutshela ukuthi ngaba confused-ke manje. Uma useyangibuza usikwenzakalani, waye umkhonyana wafike wakulanda, wathi mangabe eqeda ukukulanda waphinde wabuya, wena kwenzakalani? Ngimxoxele kuma ukuthi hayi, mina manje umkhonyana wakho wakhokhe wakulobola ngemiliyoni, seneyinkinga lapha endlini. Umkhonyana kanje kusukela eqaleni uyangidubula ebusweni, nomathi uhambe kanjani ugalavantile, mangabe sekufika ixesha lokuthi ufuna ukwenza inkonzo, uyabuya afike azongidubula la ebusweni. So usibona nje singenayo ingane, singanabazukulu, sesithandana isikhathi eside kangaka, it's because into uyayikhipha azoyithela la ebusweni. Akukho ukukhulela, ngizokhulela kanjani ebe izingane ziphelela la ebusweni bami. Shukuthi umana lento ayizwayo ingamphathi kahle, athi no, this is abomination, this is strange, this is not normal. Ayikho normal lento enziwayo lo mntwana, enziwayo lo mkhonyana, ayikho normal. Ikhona imkhuba ekhona la phakathi. Ngizoke ngene ebhandeni ngithandaze ngithi inkosi ayiveze. Ayike ngempela uma athandaza ngene ebhandeni, indoda yami iyafika futhi ifika ihloniphe. Hawu mamezala, ngiya-understand ukuthi umakoti wami usaninikeza, usaniduduza emva kwesigameko. Hayi othi nje ngithi ukumbona sithi uxoxa. Hayi, ngiphinde ngibuye futhi indoda izongibonela lana, yabona iyamhlonipha, yabahlonipha abazali in. Ayi uma ngene ebhandeni ngempela athandaze, Nkosi ziveze, Nkosi zambule. Nkosi ziveze, Nkosi zambule. Uma uyahamba nemkhuleko, Nkosi ziveze, Nkosi zambule. Uma wami usezwaba igoxozana, igobhe, usemkhulekweni, ufastile, uyambona ukuthi igobhe seyizeza athi igoxo. Nkosi ziveze, zambule. Ngishona la sibhono sekhaya uyakholwa akayi bangene bobabili bajoyine ebhandeni, nomndeni umjoyine lana. Hayibo, nansi indaba ishuba, Nkosi ziveze, Nkosi zambule. Enkonzweni uma la akhonza khona kufike omunye umzalwane oqhamuke ekudeni kuthi uzoshumayela kwezinsukwana. Ayi, lo mzalwane afika akhulume noma amtshela ukuthi ayi, ingane yakho ibambeke kanje. Shudlu uyaprofetha lo mzalwane, ibambeke kanjena. Indoda yayo yenze isibopho sobumnyama ngegazi lengane yakho. Yenze nje isibopho sobumnyama egameni lengane yakho. So kuyomela iqashule lesibopho, iphume kulomshado, iqashule nje isibopho, ihlukane nalomuntu. Ayike kuthandazwe. Hayi, ngicela ukunitshela ukuthi ngagcine sengihlukanile nalomuntu.
Cela ukukutshela ukuthi kwaba ungishikashika wengilwisa angisabise athi uzongibulala. Hayi lo mprofethi athi khululeke uNkulunkulu nani bazalwane, angeke nje uze ufe. Uyalwa nawe ulwela umcebo wakhe, ulwela amandla akhe, angeke nje uze ufe. Ngicela ukuntshela iqhutsheke ekuthandazwe, lo muntu uyasabisa, uyafika njalo singalobola ngemiliyoni, ngifuna imiliyoni lami engalobola ngalo, akabuye amalobolo. Hey, kumsindo nje idrama, we understand, kuyidrama enkulu. Kodwa-ke sasiloku sikhulekile, nami ngaze ngangena emthandazweni, ngangena nami ebhandeni, ngibona ukuthi impi yami le kumele ngiyilwe. Cela ukuntshela ukuthi asifonelwanga ne-insurance. Umama afonelwa i-insurance ukuthi hayi le khaya, umuzi wale khaya bukade une-insurance njengoba ushile. I-insurance ibuza ukuthi kanti niklema nini. Bekune-insurance ivele lapha ekhaya ekhave impahla yonke esendlini, ekhave nomuzi nani nani. Ngicela ukukutshela ukuthi zabuyela izinto zasekhaya, wakhiwa kabusha umuzi wasekhaya, waba fresh, waba muhle, kwathengwa ifenisha iyagcwala. Emsebenzini angifonelwanga yini kuthiwa ngathi ngaxosheka ngendlela unfair. Bacela ukuthi liphinde libukezwe icala, sebelitholile ubufakazi bokuthi ngangithi ngiyalamula ingane iyona eyajikela epayipini yayilimaza. Cela ukuntshela ukuthi yabona lesibhamu kade ngidutshulwa ngaso, isona kanye-ke isithwalo indoda ithwele ngaso egameni lami. Lo 3 months lo engangulindile mina, kwakusalungiswa izibopho, kusalungiswa amabhuku, kusalungiswa incwadi zakhona ebumnyameni le. Emva kokuthi ngihlukane nale ndoda, it's when ubumnyama, impilo yami yaphuma ebumnyameni. Kwayima sengiphila impilo enormali. Ngafunda ukuthi kumele ugawule ubheke, ufunde nje izinto. Ungathi mangabe kwenzakala into estrange uthule wena uthi uthanda, uyangithanda, uyangiqanda. Ungabe uthi umuntu uyakuthanda mangabe enza into engekho normal. Normalize ukuthi mangabe into ingekho normal, ubuke ukuthi ithini into yakhona, isithini lesimo, ithini situation. Ungalokuthi wena uyathanda, awuthandwa, abantu bakhohlakele la ngaphandle. Hayi-ke impilo yami-ke is back to normal. Okumnandi kunako konke-ke sengiyinikele eJeswini, sengiyakholwa, sengumzalwane. Ngizosibeka lapho-ke kwanamhlanje isitori sethu family iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.